This video contains mature themes, strong language, and adult content. Viewer discretion is advised. The views and opinions expressed by the participants are solely their own and do not necessarily reflect those of the producers or affiliated entities. Some scenes may be reenacted or dramatized for educational, cultural, or narrative purposes. Parental guidance is strongly recommended. This is Deceivers, here to call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine a light, we stake our claims. We sharpen tongues and clear views. We bring the truth, you can't refuse. We're the voice of the betrayed. No more silence, we're unafraid. With every story we ignite the flame. Unmasking deceivers, we stay going in. Unapologetic, we won't back down. We're here to fight. We wear the crown. Cheers, beware. We're on your trail in this battle of truth. Baba siyaluza udaba lakho. Siyazwelana nawe kakhulu. Yeah. Baba i-team yethu esisebenza nayo lapha kwa Rational Living Channel isebenzile umsebenzi omkhulu kakhulu. Simlandelile, samlandela sathola. Njengoba nje sikhuluma nawe manje sesinawo even location la bekho. Hayi ngibekeni khona njengamanje. Ha ubaba khuleka woza sikhuluma. Ukuphi lekhaya? Ima baba cha ima. Cha ngikubuza ukuthi ukuphi. Akuthini abusambeni. Akiwe khona. Ukapho ethu uthekana. Bamba namathatha. Nangu umuntu. Yabona. Ukhona lo. Akuyathiwa lo. Akuyathiwa lo. Awusa. Angame. Awusa. Akuyathiwa lo. Sa. Dama ngisa. Funa uqondisa wena kakhulu. Awukahle wena. Yesona mfazi.
Madoda nisuke ndlana nisuke. Yenza ukubulala wena ngizwa. Ufuna ukushaya. Ufuna ukuqondisa wena kakhulu ngikuzala. Uzala ba? That is shit. Uzala ba? Uzala bani nosikhotheni? Ngikuzala. Uzala usikhotheni. Ngizala usikhotheni. Ngizala usikhotheni mina. Yini wena? Yini wena? Yini ngabe ngiyaqala? Wena sikhotheni. Ngiyaqala akuzwa. Ushito intombi yami. Ngiyacela amadoda engawazi. Yini? Nosikhotheni. Yewe, Anihambe nani lana neke bhayibova hambani. Hambani. azuba khosha blood is shit. Hambani. Nifunani kami nifunani. Nifunani. Ngingafasa losikhotheni. Ubabonze njani mina? Unjani? Ubabonze njani? Ngizomona namhlanje. Ubabonze njani? Azodlala usikhotheni nje. Wazala wena. Sekhaya la. Ikhaya lokunu. Sekhaya. Ye. Sekhaya. Miyekeni. Uzomlimaza. Usikhotheni. Uzomlimaza na. Sala ubaba ngishayele. Ukhulumela usikhotheni. Sala ubaba ngishayele. Usamfuna hayi. Umyeni wami lona. Hey yasuka ndoda la. Mnyana wenze njani? Umyeni wami Mnyana lona. wenze njani? Kuthiwa kufumuzi. Ngawe ngikuzala. Ngicela nihambe nani namakhamera ekhaya. Usikhotheni. Yena usikhotheni. Lokubhaba. Izokubhaba nje usikhotheni. Obe isilima. Isilima phela. Umuntu besenga nawo ukuthi uyahlala. Uhamba nani noma njani? Hey get up man. Umyeni wami lo indaba ungahloniphi wena. Uhlonipha usikhotheni. Umyeni wami lo Ubona ni ndoko. Umyeni wami. Ubona ni ndoko. Umyeni wami cela sikhulume. Cela sikhulume. Ubona ni ndoko. Sikhulume. Yini ezokhuluma? Uhlonishwa le. Umyeni wami Yona singakhuluma. le into yokuhlonishwa le. Yebo. Into yokuhlonishwa le. Hey azungitshela into ngitshela. Uhlonishwa yini? Yes. Hamba naye bafuna. Hayi kuzothula. Yabona wena. Usikhotheni. Namhlanje. Usikhotheni. Ufuna uphinde kini. Leli khehla Ubuye lesikhotheni. nenkomo zami. Usikhotheni leli khehla leli. Singakhuluma. Uzala wena. Usikhotheni wena. Usikhotheni. Usikhotheni. Umyeni wami ngicela ukuthi sikhulume. Usikhotheni wena. Khehla lesikhotheni. Ngolile kabi. Awubambe Ngolile nawe. kabi leli khehla. Umyeni wami. Ngolile kabi leli khehla. Limaza. Ngolile kabi leli khehla. Uzala. Uyena lo. Ushaya. Yes. Ubaba wakho kanjani wabulawa bani? Ilona leli khehla leli. Ayokwahle wena. Ilona leli. Uyazi ukuthi nawe ingane. Ngicela ungamlaleli. Angizali usikhotheni. Ngiyazala. Imani wani ithini manje kumina? Ngiyazala. Angizali usikhotheni. Ukuthi azangakutshela unyoka iqiniso. Hey. Lani. Ukuthi azangakutshela unyoka iqiniso. Uyangizwa? Angiphumeni futhi. Ukhuluma ngani? Umyeni wami yeka. Yeka umyeni wami. Awugame. Hey, nani madoda? Sizani. Nani madoda? Sizani. Yabo nani madoda? Njalo Ukhuluma ngibamba. ngani kade? Kwenzakalani? This is Deceivers, here to call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine a light, we stake our claims. We sharpen tongues and... Yewe. Le njalo. Sokushaya uyangizwa? Ngicela nisizeni. Hey. Sokushaya. Uyangizwa? Wena into ekhalayo. Inkomo zakithi. Uyangizwa mthini? Ngiyacela myeni wami. Ayikho into ekhalayo wena. Ngiyacela sangahlala phansi sikhulume. Ufasela ba? Yewe. Into okufaselwa yona. Wena ingane yami wena. Wena Wena. Uyingane yami wena. Uhambulesha le nto kuba nawo abasikhotheni. Ingane baba Unabo abasikhotheni. Sizilana. Cha urongi nawe sisi. Awungisizi sisi. Ngicela ungiyeke ngoba ungisizi nawe. Yo. Wena wenzani? Baba ibhova Myeni wami vele. ngicela uyeke ingane. Ungale hamba utshela Wena lalela. Myeni wami. Akwazi ukungitshela la nginyalo ngitshela wona. Angizalwa. Angizalwa. Myeni wami. Angizalwa yiphara. Awukame nawe. Hey, yewe lapha. Umuzi wami lana. Muzo kunuka leli phara leli. Sho. Utomuzi la. Lo muzi la kulento la. Lalela wena. Yebo. Yabona muzi uzohamba kona. Wena. Evela Uyihlo. angizivela ufuna amafu. Angizivela ufuna amafu. Uyangizwa? Angizivela musungibamba. Uyihlo ngizwa. Musungibamba. Uyangizwa? Musungibamba phela. Musungibamba enzokwenzani? Uyihlo nalutho wena. Emakamereni lana. Akwazi ukuthatha umngamo wena kani. Thanda Myeni wami mama. ngiyacela. Wena doda. Myeni wami Anda sangakhuluma. Thanda Ngiyacela. mama. Awungiyeke Kulombe wesikhuluma. nawo lenja. Uyikhethe Myeni wami impoli. Kulombe nawo lenja. Myeni wami ngiyacela. Myeni wami Uyikhethe impoli. Yewona mfana. Awuthule, Uyikhethe awuthule impoli. nawe. Awuthule.
Bengenzani vele nawe? Nomadala lo. Bengenzani? Wenzani? Bengenzani nawe? Oh ma. Amusungibamba kanjani? Angangibambi. Wewe. Angamusungibamba. Let's up Islam dot. Hey. Let's up Islam dot. Hey, lalela. Yena wamasambe sendle. Hamba naye. Hamba naye. Angihambi nawe wena ungeke. Hamba naye phela. Khumana. Yena ekhaya ngizothini? Sangano. Yona baba. Myeni wami. Ngiyacela myeni wami ngiyacela ngicela ukuyela. Yazi uthi ingane kumina wena. Uba. Wena. Hayi, ngingane makwenze njani? Ngingane makwenze njani? Ngingane nja. Suka wena. Uyafuna ukubona. Hey, nasikura patsini bas. Pasakya. Yima myeni wami ngiyacela. Hey wena musungibamba man. Ngiyacela. Wenza kanjani empetheni? Uzoboshwa. Uzoboshwa. Wena mangiboshele wena. Ngiyacela. Ngiyacela myeni wami uzoboshwa. Angifuni lokho ngithini. Myeni wami uzoboshwa. Yangizokuthini kwena? Kulungile, Suka ke ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Wena ngifuna ukuqondisa wena lapha. Woza manje. Ingane yami Woza manje. Woza manje. awuqondile. Woza manje. Woza manje. Uqondile. Bengenzani? Usuhamba usingingane yakuzala sikhotheni. Ngizala sikhotheni mina. Ngizala sikhotheni mina. Ungalihamba usho leyo nto kubantu ngibukisa Ingane nabantu. yami wena. Yini ubaba Zokushaya ngoba ingane yami zokushaya ingane yami. ubaba wenze nje. Ubaba wenze nje. Ubaba wenze nje. Zokushaya ingane yami. Ushaye ba. Wena. Azongidakela wena. Zokufaka endleleni wena mfana. Ungazongidakela. Uyangizwa? Hey madoda nani niphumeni nalezi zinto zenu. Hambeni nabo bonke labantu. Athi sibisowena. Phuma. Phuma. Ufuna wona le. Phuma. That is Wena shit. ukhehla ndini etbolini. Aniphumeni. Hamba. Aniphumeni. Hamba kami musungibamba. Musungibamba ngihambeleni kami. Uya. Hambani kami. Ingane yami. Hambani kami. Yini? Uya. Hamba kami. Hambani njengamanje. Hambani. Hamba. Hamba uya kakho. Hamba uyahamba. Ngingishiyana emzini wami. Hambani. Hamba kwawena. Hamba. Ngihambeleni. Wena. Hambani. Hambani. Hamba. Ngilandelelani. Ngilandelelani. Hambani. Wefuthi hamba. Sekulethi nawe lokuthatha ithatha yakho la. Abahambe bayakwazi. Ngithathisa baba nje. Kulungile. Yazokushaya wona le ndothanyana yakho. Lo right. Kufanele ngimqome lo mntwana. Indojeyana. Right kunawe. Indojeyana mina. Yazi Sungijwayela kunawe. wena. Ukufaka inhlamvu wena. Aphindi. Right kunawe. Hayi, shaya wona lo nto. Angithi uyahamba umshiye. Angithi uyahamba umshiye. Ngiphosa wani. Ngiphosa wani. Ngicela umyeke asambe. Hey wena. Yabona babini. Hamba ke namakhamera akho. Angithi ufika namakhamera wena. Zakwenza lokho wena. Amadoda akho uhamba Uhambe nawo. la wena. Hamba nawo amadoda akho. Hamba nawo amadoda akho. Yabo ngizobaya ka5. Ngizofaka Sicela inhlamvu. ngisihambele. Ngizofaka inhlamvu. Baka ya manje. Wena madala. Wena Hambani. madala. Angeke usendoda yami. Mntwana makhosi. Hey wena. Ngikhathele mina manje. Ngikhathele. Awuhambe la. Ngicela usihambele namakhamera akho. Hamba. Yaya kuzithatha Phuma lana wena. Phuma la. Ngithi hamba. Hamba ndoda. Mnyela, Hayi hamba Mnyela, ndoda. Mnyela. Asisifebe somba. Hamba. Ngithi hamba. Hamba. Ngicela indoda yami. Ngicela indoda yami. This is Deceivers, here to call. Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chain. Imani ke okay. Ubaba usibizile ngoba efuna isixazululo sale kinga abhekene nayo. Isixazululo sale. Wena sisi wena hambe. Hey, bantu wena. Awuyibathi lo nto. Hey wena. Ngizongile ongelela wena mbanzayo. Ngizongile ongelela wena. Hey wena. Hey, makhulu. Awuhambe la. Hey, ndabala wena. Ngangitshela nto ngena wena. Yesula wena wingane yathi wena thuya. Yakhuluma ngani? Yakhuluma ngani? Indoda le. Hayibo. Indoda engane. Oshibe lo. Ngizwe kahle wesifo. Yathula wena. Indoda le. Hey, akhona la. Wena khona Sizosihambela imbuzi hamba. wena ngizobuyela kimi. Ngizobuyela kimi na sikhohla ngizomba. Uhlala wena. Angizwe mkhulu. Imani, bafethu imani. Wenzani lo? Thula wena. Thula wena.
Ikwenzani lokho ukuphikana? Khona uzongena khona uzokwenza. Uzokwenzani? Ogcina ngabe ukudlala naye lokhuzu wakho. Yazi ukuba ngibanjiwe la. Wena izangana khona uzokwenza umzokwenza. Yazi ukuba ngibanjiwe la. Izangana khona uzokwenza umzokwenza. Uhamba wena. Hey, get up and put him on the bus. Yisethule wena man. Nazi ingane zingiphethe. Kufanele sixazululeni phela madoda inkinga esibhekene nayo. Maqazulu umfazi ebheka. Yisethule wena. Awuvumeleni. Yebo nakhumula ngikubhokile wena. Ukhobe mina wena. Ukhobe mina wena. Yazi. Nawuthi ndodana yami. Wena umfana wami. Wena umsindo zoba. Ufuna isiphanda wena. Uzoshaba. Usuna manje okushaya ngoba lomfana sekuzwisile lathi mfundo. Indoda yakunuka. Yabo kwisiphandla wazi nje pha. Hey, kuthiwa usena umfazi wena. Wasisi. Wendishli. Yebe leliqhwane lelomthakathula. Wena mkothina nawe. Aningiyekeni wesizwe. Asixazululeni lenkinga phela qala. Xazululeni lenkinga ukuze siphume la sesazi ukuthi Okay, manje. Fanele vele ngakuthatha imfaduko namanje imfaduko. Hamba naye lephophodlwana. Lalela wena umfana wami wena lalela wena. Wena udinga usiko ningakusangena uthi. Wena kina zange bakwenzelwa wafika uyineletho. Kera man. Okay. Uzomenzela ngani ngoba ufike uyenga. Ufike ukufudula uphatha. Okay, sungafuna manje. Okay, siyaqazulula ke manje. Nithi kwenzenjani la? Nithi ubaba kenze njani? Thula wena. Okay. Awukusakho umunye umuntu azokuphendula usekutshelile ukuthi Usasabe naye. Wena ufuna isiphanda wena ngizokwenza isiphanda wena. Khona uzosala ekhanda lakho. Uzosala ekhanda lakho. Wena bhala umntwana wakho. Uyindodana yami. Awukazi bakushaya ukuthi ngenjani. Wena wawungekugcaqe ngoba wengane zakho lomzalisa. Akuthatha ngakubeka esigawini phambi komphakathi ugcwele. Usuna mlomo mude. Hey, kwakufanele ngoba vele ngangithatha entabeni. Ngangithatha entabeni vele. Ingakho nalomfana ekuthathe lula nje. hayi bemadala Ufanele vele ukuthi uyingi. Hayibo. Ukhaya wena. Anihambe bandla ngicela nihambe. Yewe This is Deceivers, here to call Rational Living Channel. Okay, nasibona isimo madoda ukuthi sinjani. And umuntu osibekela sisi, buye ngazi ukuthi wena umuntu osibekela. Ubaba ubengeke azasuke ahamba yofuna thina ukuthi simsize engasoli lutho. Okay. Angilwi nani. La sizama khona ukuxazulula. Sizama khona ukuxazulula ukuthi senza kanjani iway forward. Okay, sina ekudefanisiyenza right. Manje mina ngitama ungitshele ngempela. Uyeka umyeni wakho. Umyekela umfana. Angimufuni mawumfuna muthathe. Ufike nawe vele. Thina bese ihlalele la endlini. Peace. Right. Sifake indabeni esingahlangene nase. Nisiqalele nje ukusithola ayingeke sisafuni wena lokho. Right thina. Akufuni wena lokho. Uhlanganisene ngaphela futhi wena nalokho. Angithi wena Xazulula nje. Ulandele lo muntu olifike naye. Usale kanjani wena vele? Sisi right thina kubantu kufanele sikusho. Izoyaphi into yeni ngempela? Wena ushiya umyeni wakho. Akho okunye sesizokusho cathi manje nani sofanele mhlawumbe inkodla yenu. Anisihambeleni ngempela ke manje. Ngiyazibonela ke babukele emakhaya. Sizamile ukuxazulula ubhuti bagcina bekhethene bodwa. So umkhonyane sizamthatha
sihambe naye simenze counseling simlandelele ukuthi kungabe impilo yakhe ihamba kanjani all the way forward. So siyabonga babukeli bonke emakhaya. Hayi bobhuti nosisi kulungile thina as Rational Living Channel siyabonga ukunibona. Kodwa okwenzakalile ayichaza ngeke kuze kube kahle. Siyabonga. Hayi siright thina. Hayi nasenisaba ukuhamba kahle. Thanks. Baba. Yebo. Siyaxolisa kakhulu ngokwenzekile. Lokhu nje bekade ngaphezulu kwamandla ethu. Sibonile ukuthi kwenzakaleni and isinqumo esithathekile sagcina sathatheka nje kanjalo. Uzizwe njani? Angikho angijabulile kakhulu ngalesimo salomfazi ngendlela angiphathe ngayo izikhathi seze mhlambi izikhawu esihlanu lesikhawu lesingendlela enza ngayo izinto kuze kufike kuleli thuba ke lokuthi ngizame ngayo yonke imizamo ukuthi ngithole ukuthi kwenzekalani ngoba belo bengitshela abantu emphakathini ngayo nginokuthi hayi mhlambe phela abazama ukusixabanisa ngoba kuyenzeka abantu bangene endabeni zabantu kugcine umuzi usuchithekile kodwa sengizikholelweke namhlanje ukuthi ngempela lo nkosikazi izinto ekade ezenza zizona izinto ade ngitshela abantu nabo umndeni imbala beke bebambambe endaweni kodwa ukuthi ngisafuna ukuzikholelwa mina namhlanje nama ngibheme ngakholwa kodwa noma inhliziyo yami ibhlungu inhliziyo yami ngoba imali esengizimosile ngalonkosikazi imali ezinkulu kabi imali enkulu kabi la ngamlanda khona akekho ongakholwa mengathiwa ngilanda udaba lakhe lonke kodwa ngendlela esenze ngayo ujike esethatha inhliziyo yami wayibeka endaweni engafanele ihlale kuyona special ngumuntu oyaziwayo nasenkolweni ukuthi ngumuntu osendaweni ezikangakanani ngokokholwa kodwa namhlanje uhlazile igama lami emphakathini nasemndenini. Ngokubuza nje baba ngixolisa ungena emlonyeni kungabe mhlambe umndeni nisenike nathi ukuhlangana as families to solve this issue. Sesike sazama nabafowethu abafowethu kwakhomba ukuthi idaba abalibekayo lokuthi hayi awuqala uzifunele wena ngaphambi kokube uyenze lento siumndeni ihlangene ngoba kuzobukeka ekhabo kaNkosikazi engazi ukuthi simhlanganyele ngoba siumndeni. Sengifuna ukuhambisa into epheleleke manje emndenini ukuthi akubuyo ngokwami naye kushuthi aqhubeke nempilo yakhe ngoba egcineni ngizokhipha isidumbu kanti into engafanele ngenze. Okukhulu nje kakhulu siyabonga kakhulu baba ukuthi awuzange uthe noma usole kodwa uzange uthathe isinqumo esinzima sokuthi ugcine usukhipha isidumbu abulala umuntu. Siyabonga ukuthi usikwazile ukubhalela athi nithe mawubona inkinga then wabhalela uRational Living Channel ukuthi uzokusiza kule nkinga obhekene nayo. Siyabonga kakhulu bodi. Ngiyabonga nami kakhulu. Kwa Rational Living Channel ke sike sibe ne counseling esiyenzayo after a situation obhekana nayo. So izandla ezi writing zokunikezela uMiss Jean uyena umuntu ke ozokuthatha through all the process going forward ukuthi uphila kanjani after everything after nje yonke lento isiyenzakalile uphila kanjani uqhubekela phambili nawe uzizwe nawe ubaba othembekile futhi uzizwe nawe uphilile ngisho nasemoyeni. Siyabonga kakhulu bhuti wami siyabonga kakhulu baba ngiyafisa sonke lesimo nje sidlule. Nami ngiyazibongela kakhulu. This is Deceivers, here to call Rational Living Channel, we stand tall. We cut through lies, we break the chains. Exposing cheaters, we bring the pain. No more whispers, no more games. We shine the light, we stake our claims. We sharpen tongues and clear views.